Siyanamukela today to Kwa-Mhlaba TV. If it is your first time seeing this channel, please hit the like and subscribe button mafethu. Ni share and ni share. As today sikhuluma ngetopic ebucayi kakhulu. Sikhuluma ngamagona, sikhuluma ngezigubhu, sikhuluma ngoNkulunkulu wasemhlabeni ezikhathini zamanje. Baba Mhlaba niyaphila kodwa? Siyaphila kakhulu ncika Job. Yebo, Nkosi yami. Ngabe yini lo iphethe phambi kwethu ukuchazele abantu abangazi ngazo lezi zinto esizibona esigqoke ubuhlalu namagolide lawo uhlezi wagqoka? Namhlanje ngithi ake ngiphumele obala ngikhulume indaba yezigubhu. Ngikhulume indaba yamagona, ngikhulume yonke indaba yazo mayelana nemicebo nako konke ngoba kahle izigubhu lezi masikhuluma ngazo asibona abantu abathanda ukukhuluma thina inyanga ezaziwayo. Phela sihlukene, asizona inyanga thina zodumo. Ngina 27 years la efieldini ngisebenza. Mhlambe 30 kuya ku 40 years ngisiza abazali ngiseuhlanga ngisaphatha isikhwama. Kodwa asiqikeleli noma asikulweli ukuthi asidume. Silwela ukuthi kwaziwe ukuthi abantu siyabasiza. So thina inyanga ezaziwayo asiphapheli kuya kuma social media siyokhuluma ngezinto. Osekudala ngisukume manje ukuthi abantu abakhuluma ngezigubhu la kuma social media, abantu abangazi lutho ngezigubhu, abantu abangenazo izigubhu, abanye babo babone izigubhu la ku social media kithina sishutha, bathatha iadvantage. Abanye bazakha zafana nazo, khona into efana nayo akuyona, bathatha izigubhu bazenza zafana nazo. Mina isikhathi esiningi abantu abaningi ngoba mina engenela nyangeni ngimncane basebenzise kakhulu ukopela istyle sami. Manje ukopela istyle kunengozi yokuthi into ephakathi akuyona kodwa ngaphandle ibona efana nayo. Sengizwa seziningi indaba ezikhulunywa ngezigubhu, sekukhona nabantu abakhuluma izigubhu ezinkulu zama-million. Lokho ma-million ke ngiya-understand ngoba izigubhu zala ekhanda obuzozwa ama-price akhona. Iningi kakhulu inyanga ezifika ekhaya izofuna izigubhu, zithathe ngizakhele. Mase ngimakhelile asithatha simukele. Ahambe usingenise entumbeni yakhe. Mefike entumbeni yakhe asibikele ukuthi siyadlula sesiya kuwena. Usithathe ngo-25,000 la. Uzofika kuwena asitshene asibike ukuthi siyadlula. Ufike umuntu ngo-150,000 asithathe usenze iprofit. Sizofika kuwena vele isigubhu sisebenze ngoba vele sakhiwe inyanga eyaziwayo, inyanga ezazi izigubhu. Kodwa ingqikithi nenkinga yengozi asakhiwe uyena. So ngiyayibuka lento iyadlula osiyazi abantu ngezigubhu abangazakhi abangazazi. Oqala nje mina kwaMhlaba baningi koMhlaba naloku ngifuna niku-understand. Sebebaningi oMhlaba, khona oMhlaba abanye abangemina. Nababanye abaclaima noma abathatha iadvantage yokuthi babe abantu abazinyanga. Ekuthema bengibona ngisebenza baba abantu abakuthandayo nabawubonayo umsebenzi wami ukuthi umsebenzi wamandla, bafisa nabo ukuthi bangaba zinyanga ezinkulu. So lokho kulidele ekuthenini uma umuntu efuna into yakho efuna ukuyisebenzisa, ugcina mangabe esefuna ukuthatha over, agcina umuntu ekuphushela eceleni afune ukuthi kube uyena osethatha over. Ngifuna ukuyichaza le idwale yaziwe ukuthi njengoba ngumhlaba indumba zami noma igodlo zami zakwaMhlaba zila eMlazi kakhulukazi. Ngizosho indawo zami ukuze nikwazi ukuthi nithole kahle ukuthi lo mhlaba oyimina imuphi. Lo mhlaba oyimina umhlaba ola eMlazi eBheka. Umhlaba nje oseMlazi eBheka for 27 years. And akekho umuntu oseMlazi. Akekho umuntu umhlaba oseMlazi. Imina ngedwa umhlaba ola eMlazi eBheka from 1994. 27 years ngila eMlazi. Ngakhishwa ekhaya eNgonyameni back then ngo-1992 kusuka izimpi. Ngisafunda eMangosuthu Technical. Ngaqala lo msebenzi uku-establisha nokuwenza kahle la eMlazi ngo-1994. 1994
kuze kuyokuphela u10 years bengusebenza lo msebenzi ngingawufuni ngoba mina I am an engineer technician from technical Mangosuthu. Ekuthenga ngo97 ngathatha isinqumo sokuthi ngoba ukufunda ngiyakuthanda angihambe ngiyokwenza itheology lokuzeni Emmanuel Bible Institute. Ngiqale ngafunda ePhilippians Bible College. Ngaqhubeka ePhilippians Bible College ngayoqedela Emmanuel Bible Institute. La ngigcine khona sengenze iziqu ngaze ngafika ngahlonishwa ngobudokotela ngine professor degree manje kwezenkolo. So umuntu ongizela ngokungiqinela ngensindiso mina I'm one of the people who established God's army. So I was there. That's izinto i-establishment yonke i-ministry. I've been in the ministry ngiyifundile i-theology. I'm not the professor by mistake. I'm the professor by profession. Nangayo yonke into ngifundile concerning ezenkolo. So that's why ngiphumela obala ngikhuluma ngezigubhu manje because kunabantu ama-amateur ngiyithi ke namavela lishona le inyanga zoduma amavela lishona ezivela manje othi uma uyikhiphela amaqiniso zithi wenziwa indlala lo muntu uza ngendlala unomona amavela lishona lawa manje lezi ezimaketha igijime zambe zona igama lomsebenzi nesithunzi nokuhlonipheka kumnyanga zenza amanga ama-fake ezinto ezingekho. Umhlaba ula eMlazi Baker isejari yokuqala le esibili sejari iKwagcolosi ewushwini la khona ngifaka abantu eNanda Dam angiyena waseNanda iseNanda Dam iziba sami la ngifaka khona abantu kwiNanda Dam angiyena umhlaba okuleyo area iKwagcolosi nala ngikhona. So ngizama ukucacisa bese kukhona umuzi owakhiwayo usuyaphela manje kwasisi khona la eMlazi esidweni mawuzwa kuthiwa kaMhlaba engonyameni isesidweni kimina la ungithola khona indawo bizwa ukuthi isesidweni engonyameni ungithola lapho ke mina nezinamba zami ilezi engiyikhipha la bonke umhlaba ozwa ngabo kuthiwa kaMhlaba inyanga enkulu kaMhlaba inyanga enkulu bancike ngegama lami ngoba sengilakhe for 27 years. Angikaze ngijahwe umphakathi la angikaze ngiboshwe angikaze ngibe necala. All that happens ukuthi ngisiza abantu. Right, izigubhu ke bazakhile nabanye bakwaMhlaba abanye bayilande la ngalendlela engisho ngayo bashiye leyo mali yokukhanyisa ngibanikeze kanti bayonika abantu basebenza. Ake ngithaza isigubhu kahle. Namhlanje ngifuna lento ekuthiwa isigubhu ukukhuluma ngomsuka wayo oqala. Ukuthi kahle kuhlanywa kangaka kuthiwa isigubhu uNkulunkulu wasemhlabeni isiphethe yonke into uyichaze kahle uma usayiqala ikhuluma. Ake ngikhulume ngomsuka wesigubhu singagubhuzisi ngesigubhuzisi into esingayazi. Uma sikhuluma ngomsuka wesigubhu sikhuluma ngesigubhu soselwa. Isihlahla lesoselwa, ifruit yoselwa, iselwa leli. Isigubhu esimila sinabe into esimila sinabe phansi ebese siba njengethanga. Ithanga kodwa elingadliwa. Othola ukuthi phakathi linomoya. Iqala lapho nje indalo kaNkulunkulu. Uyabona iselwa limila kanjani? Limila linomoya phakathi iselwa. Njoba limila linomoya phakathi iselwa, lokho kulenza ukuthi liyinto kamoya. Phakathi kunomoya esigubhini esoselwa. Njoba phakathi kunomoya uyalibuka ukuthi lakheke kanjani. Limise okwethanga kodwa lona lizoba nomqala. Ngifuna ukukhuluma ngomsuka ukuthi umsuka wesigubhu kahle uma sikhuluma ngaso sikhuluma ngento eyisima kanjani. Isigubhu siqala ngalisi. Khona isigubhu sokuqala angiyichazile uqale ngizihlukanise ukuze zicace kahle. Kukhona isigubhu sokuqala esibe somsamo. Isigubhu somsamo yonke imizi kunoselwa oluthola luphanye kwemsamo lapha phezulu. Uselwa lolu luphanye kwemsamo lapha phezulu. Ngikhuluma ngosikompilo mina lwesigubhu nosikompilo lwamasela umsuka walo usemsamo lapha liphanye kwephezulu. Elinye liba maqondana neziko njengaleli lami la phezulu la luqondene neziko lanti ya usela luqondene neziko lolu lapha phezulu. Bese kuzoba khona olunyusela oyuthola ukuthi kweminye imizi luba phezulu komnyango la abantu bengena khona. Olwamikelo la ekhaya ngakhetha ukuthi lube lapha ya phakathi nendawo usela. Lolu selwa
njoba lumila lube isithelo esingadliwa kodwa phakathi si-empty siney'nhlamvu sinomoya. Lesithelo sisho ukuthini na? Sisho ukuthi siyisihlahla noma siyisithelo semimoya noma sikamoya. Iyo higher grade engiyichazayo izozwa umuntu one good listening skill. Isihlahla esimila kuphuma isithelo, lesithelo esi-empty phakathi, asikho empty, kunomoya. Njoba kunomoya, uma usuvula phakathi, ubona ku-empty phakathi, ukhiphe iy'nhlamvu, kusale kube empty. I-purpose kaNkulunkulu ukuthi kube nomoya ozongena la phakathi. Iselwa-ke lelo. Right. Uma sikhuluma ngamaselwa, ubukhosi bakithi, le ndlu yiphi le ndlu oyitholile nalamaselwa ngisachaza. Emsamo, eziko noma ngasemnyango, indlu yangenhla. Le ndlu yangenhla kuyile ndlu yempepho. La kugcinelwa khona amasiko nala kushiselwa khona impepho. Futhi indlu yangenhla, indlu yamasiko, indlu enkulu yasekhaya ekhunyela kwele neziko nomsamo neziko. Kufanele ibe noselwa olulenga lapha phezulu. Mangekho lapha phezulu ayibe maqondana neziko. Ulithola senzela mnyama kweminye imizi lingasabonakali. Lufuswe intuthu mhlambe lapha noma lapha etshanyini phakathi noma mama phezulu lapha yakubaswa umlilo ngoba kufanele lube khona. Ubukhosi bakithi besintu kuthiwa inkosi mayiphethe kuthiwa inkosi yoselwa. Kade sinenkosi uMdlokombane ubebizwa ukuthi inkosi yoselwa. Njengamanje inkosi ethathayo emva kaMdlokombane nayo inkosi esithi inkosi yani yoselwa. Yindaba sithi inkosi yoselwa ingoba ubukhosi obuphethwe lamakhosi esithi akithi esintu aphethe imizi enganyelwe imoya yamaselwa. Inkosi yoselwa futhi akuyona inkosi yethu. Sihlonipha ngoba inkosi yalamaselwa asendlini zasemakithi emsamo. Asihloniphi isiqu sakhe uMdlokombane, asihloniphi isiqu sakhe uNkosi uMisuzulu. Sihlonipha iselwa. Kunoselwa olusebukhosini olumele noma oluphethe ubukhosi. Shothi endlini yangenhla yasebukhosini